Inkantolo yomthethosisekelo ikhiphe isinqumo esizoshintsha indlela echaza imishado nokucazwa kwamafa. KuLwesithathu le nkantolo yenqume ukuthi ukukhokhwa kwamalobolo kusho umshado lapho kucazwa khona amafa ngokulingana ngaphandle uma kusayindwe inkontileka ehlukanisa amafa ngaphambi kwamalobolo. Uchaza kabanzi ngalesi sinqumo senkantolo yomthethosisekelo mayelana nezemishado samukela uZola Mbatha ongummeli wamacala embango yemndeni. Sakwamukela Zola kwizindaba zethu. Sawubona sisi. Sibona sengathi lesinqumo senkantolo sizoguqula ingoduso siyenze unkosikazi. I-Recognition of Customary Marriages Act ibizwa kanjalo ngokwesingisi yafika ngo-1998. Yafike yathi umuntu okhokhelwe ilobola before 98, during 98 and emva kwa-98 ushadile. Ushade futhi in commutable property. Lokho kusho ukuthi amafa ahlangene. Lo nkosikazi nolo baba ahlangene kuba ifa elilodwa. Manje lokho kusho ukuthi into edida abantu ukuthi bazi ukuthi ngosiko akwenziwa kanjalo okokuqala lokho. And then enye into edida abantu bacabanga ukuthi bona mebelobola kunenjwayelo yokuthi kukhokha ilobola kulonyaka okuqale kuhanjisa incwadi. Kuyocela ukuthi sicela ukuvela sizocela. And then emva konyaka seqedwe ucela kwashiwo ukuthi malini ilobola kuphela unyaka lizokhokhwa. Emva kokukhokhwa kokuqedelela kwelobola mase abantu mabe signa le contract yokuthi bakhiphe bahlukanise amafa abo. Mase bayongena esontweni bashade lo mshado omhlophe. Inkantolo lenkulu ithi lento esebeyisayina ngaleso sikhathi is invalid. And ngalokho baningi abantu abayisayine ngaleyo ndlela engiqeda ukuyichaza ngayo. Kusho ukuthi abantu abaningi abayitshela ukuthi abashadile ngokuhlanganisa amafa bashade ngokuhlanganisa amafa. Iyona lento ephatha kabi abantu. Mathathu ama conditions enze ukuthi ilobola selumshado eSouth Africa. I-case eyenze kanjalo ile kuthiwa ya double HP no Lerato. Ubaba ka double HP meseqeda ukushona wafike wathi angeke sikwazi ukuthi uLerato umakoti wakhe umfana lo ngoba azange simamukele thina futhi azange simthele ngenyongo. Inkantolo yathi akadingi ukwamukelwa akadingi ukuthela ngenyongo. Mathatha ama conditions eyoqala fanele babe badala badlula umnyaka we-18. Eyesibili fanele bavuma ukuthi bazoshada ngokosiko ngamanye amagama bayalivuma lelobola. Okwesithathu bafika ngalelo langa bafike ba negotiate bafike bavulana amagate khona umfana owehlisa esihlahleni kuthiwa kuvula igate omalume kuthiwa avulana amagate kubekwe phansi imali kusuke sekunegotiatewa lapho. Bese sengeniwe phakathi sekukhulunyiwe ukuthi malini ke ilobola lentombazane khona imali ebekwayo etafuleni ukuthi kutshengisa ukuthi umkhonyana uyithathe kakhulu serious le ndaba. Meqeda bayadla ngaleso sikhathi yilapho inkantolo ithi sekucelebratewe ke lapho. Mebephuma nje ngesango sebeshadiswe ngokuthi kuhlanganiswe amafa. And ikhalisa abantu kakhulu leyo nto ngoba akusilona usiko lethu lolo. Okay, mosikhuluma ngesiko vele mawubheka lapha eNingizimu Afrika siyisizwe esinenhla esihlukahlukene okwenziwa amaZulu akufani nokwenziwa ngamaXhosa. Lo mthetho manje uzokwenzeka kanjani ukuthi kube umthetho ozosebenza ozobhekana nazo zonke izizwe kanjalo? Njengamanje nje lo mthetho usivele kuthiwa ngesingisi i-umbrella approach. Basinike sonke umthetho wodwa sibe sinosiko oluhlukene. Abantu abasenzela phansi la abantu abahola thina ngokwesiko. Ibona kufanele basukume baye kule nkantolo enkulu. Inkulu le nkantolo le ekuthiwa i-Constitutional Court. Iyona inkantolo enkulu nazo zonke kuleli zihlala kulona. Ngalokho kusho ukuthi zonke ezinye izinkantolo fanele ilandele isinqumo esithatheke khona. Fanele abaholi bethu bosiko laba beZulu, beSixhosa, beSwati bonke nje ngeke ngibabale ngoba phela sibaningi. Fanele kube yibona bathi hayi akusilona isiko lethu lolo. Musani ukushadisa thina ngosiko lokulobola. And futhi abanye abantu bathi asendi sonke incwadi zokulobola. Abanye bathi asilobole futhi zonke kodwa sifuna ukushada ngwesintu. So ikho inkantolo siyenza izinqumo nje ngoba abasukuma abaholi bethu bosiko bahambe bayosimela. Ngalendlela isingakhona manje indaba fanele bakhokhe imali bona. Baye straight enkantolo bayothi sicela ukuzontshengisa ukuthi usiko lethu luthini. Kodwa ngoba bakokwenza lokho kukuthina ke thina ukuthi siyenze leyo nto. Sesiphethe nje Zola owalotsholwa bahlukana. Waswathola umunye umuntu bashada bakha umuzi wabo. Kusho ukuthi njengamanje ngokwalo mthetho yebo sisi lo muzi uzocazelwa lo washiwa okade lotsheliwe eqala. Kunjalo sisi inkantolo ngonyaka odlule yenza kanjalo. Umama walotshola 45 years ngeminyaka eyadlula 45 years ago. Wabuya ubaba eseshonile kulonyaka wa 2024. Wafika wathi mina angikaze ngidivorce.
enye into uthi umthetho manje ukuthi siphume kusiko umshado welobola fanele siye enkantolo siyodivorce thina sijwayele ukuhlala ekhaya sibhala ama-affidavit ukuthi hayi bayahlukana so lokho kusho ukuthi baningi abantu abahlele emakhaya namaphepha ama-certificate omshado are invalid umshado valid yileli lobola esalenza many years ago. Sibonge kakhulu-ke uZola Mbatha ube ngummeli wamacala embango yemndeni besikhuluma naye ngesinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngemishado yesintu.